le ndaba online khona engizwe ekhala ngendaba njengoba kakhulukazi ngikhala ngendaba yenyanga online khona engizwe ekhala ngendaba njengoba kakhulukazi ngikhala ngendaba yenyanga yami yokurelease inyanga esikhipha ngayo bekade ku September evikini lokuqala noma lesibili kwaya ke wacaca ukuthi ngiyaphazamiseka khona ngizathu ithize ngashiya nabuya ngeza ku August uma ngikhipha ngo-August ngakhipha last year kwakumhla ka 16 kwakuzoba imbucuzeko ngakusasa mhla ka 17 August last year. Angeke ngisabuyela kuleyo nyanga ukufisa kama ngifisa ukubuyela kuleyo nyanga khona izinto engizama ukuyibalekela kulezi nyanga lo ngithi nje kade sisebenza yona naleyo ngifisa ukubuyela kuyona nginezizathu yebo lapho lemseni gomothe inhliziyo yodwa ngeke ngize ngibuyele lezo nyanga ngiyafisa ukuthi sikhiphe nganeno kodwa ke ngifisa ukuthi nginikeze yonke into ephelele kahle uma ngabe sesiqale okunye nokunye sengibona sesiyokuphuthula kodwa nje asiyi kuJune asiyi futhi ngale kulokho njani ku August sifuna ispace nje right engicela kakhulu ngisazoya kule nhloso kahle inhloso ka live sisakha alright so ke ngizama ukuthi bebecela ngendaba enyanga ukuthi angishintshe kube ngathi ngakhipha nganeno ngisihamba nabo ngiyayinotha leyo lokho ngisihamba nabo ngizokhipha nganeno ebese kuthi kube khona abaveze udaba amakhulu lama taxini eCape Town ngiyazi ukuthi usiyano for bloss lapha uthi hayi bawuthanda umsebenzi defender ngale sabonga kakhulu esozoba khona ke udaba lo shun alright ngiyacabanga ukuthi lofako ukuthi ngize abanye bekhala ngokuthi ngingashintshi ushun cishe benizwe indaba yokuthi ngithe umkhuleko lomdala wafa wangcwatshwa then umkhuleko lomusha yes ushuni cishe manizosuka eqaleni kwe-album yami from EP uzenene noma usuke kwisingle track yango 2018 khona ngiyazo 2019 ngenza ku-EP nama track awu3 ngenza ku-album oqala ngenza ku-album yesibili ngenza yesithathu amahlick hlahla baxhoba umndeni ngiyangisole imoto lawo album uma walalela anezitayela ukuthi kunomehluko phakathi kwestyle noshun kunomehluko phakathi kwestyle noshun lokho kusho ukuthi kunezitayela ezihlukene oyithola ku-album kaMkhulekelo ingoma zakhe from track 1 to 12 or track 1 to 15 awukwazi ukuyithola ziyinto eyodwa noma ziyistyle esodwa ufazi balokho ihlukana ngisho kuma bridge lesiginci esihambisana ne-key yengoma isona ke esikhanda kahle tune nama melody akhona ayifani lezo nje senizazi ngize ngazodlala esinye style sale ngoma ebengishaya ngonyaka odlule ethi ujabula nina nifile wamusakoli yambi mnyakabueka adi style lesebeni siqala engavamile ukusidlala okusha yebo kuzoba khona noma inini kodwa ayikho into ethi ebese sizokushintsha umkhuleko sazoba umkhuleko labenimazi umkhuleko lomdala nomusa style kuzoba yiso ingoma izona izoba yintsha style kuzoba yizitayile bengisebenzisa ngoba zihlukene ngisho nibe ngasebenza abahlukene nama bridge bekade dlala kwana ngisengiyawazi kakhulu emathanda kakhulu sazi lokho udlalele kona ngoba nje silokhu sinqwamana kanje
sihlangana uma ungayivala indlamu ngiyabona lapha na kufacaza umkakhe usuka madoda umvulane nanga amahlikihliki lapha na kusinikiwe vigilant. Ngiqonda ukuthi ingoma lezi enizithandayo zilezi zitayela vele nami engiphilayo. Ayikho kodwa ke engithi kuyo le ngoma ngisuke ngidlala ngingabaza noma umuphi nje usho manje ngathi ushona ingoma ethize ngingadedeli ngingasukona kakhulu. Ubidinga wonke umuntu okuleso simo. Uyabona nje ngaphandle koduma ngaphandle kokukhompyutha nabanye ukuthi hayi ingoma yami phambili ngiyawina noma badlula ubani kodwa ngiyakholwa thina ingoma yami ithini. Angena ndaba nezingoma zabanye abaculi ngoba baneyinhloso zabo ezihlukahlukene. Khona umuntu osuke enza ingoma ethi le ngifuna le ngoma trend ngifuna isha ama views abhekile nale inhloso zethu zihlukene. Mina ezami inhloso njengamanje abanye umuntu uya e-studio ngokuthi uyazi ufuna ukuyokhanda ingoma ezomkhandela imali fast. Fine, inhloso yakhe kuhlukahlukene. Ngiyayibheka ke izimo mina eziningi ethinta abantu. Angeke ukwazi ukucula ingoma othanda ngoba uthando lunezinto eziningi. Abantu liyabaphilisa kamnandi, luyabakhalisa, luyabalimaza, luyababulala, luyababulalisa, luyababophisa. So thinta inhlaka eziningi yabo. Ngengoma ngesimo esisodwa uyakwazi ukubamba izinto eziningi kuphuma ingoma eziningi. Yabo. Umculo omunye nje obuka lo live mangisho lawo magama nje engidlula kuwo njengamanje I think uzofika la izingoma eziningi ngaphi. Yabo. So umculo wami ke akusiwona ukukhompyutha kakhulu, umculo ukuthi kusala umyalezo nokuvuselela isiko likaZulu kusale kuhlale kuwe likaZulu. Mhlawumbe umzwana uzonga understand ngithini. Mase ziya ngasengomeni hawo that why ngihlezi ngiba nesakhe ngizosikhuza phakathi nengoma. Kuze umuntu eze ukuthi hayi ingoma yomsizwa le. Nongabe akayi understand ungolunye uhlanga kodwa eze uthi yabona la hayi izomsizwa la uyizwele wena endlebeni into kufuna ngathi into kuyiphethe ke manje. Usingo uluzwe ulijonga yabo ubone iqashiya intombi yazi ukuthi mase sekhala kanje sikhala icilo ngokusho izakha kanje yabo. Into leyo engeke ngize ngiyeke mase ngiyibonga ukuyibonga kubaleke kakhulu. Omunye umuntu nabanye abaculi umuzwe ethi hayi ingoma yeyibonga siphelele isikhathi nabanye abalandeli baze basho njalo. Hayi phelele isikhathi ngase side lakhe noma ngase side labantu thina bakaZulu. Mina ngiyakholwa ekuthenini nginenhloso eziningi ngengoma yelokhu njalo ingoma yeyibonga. Nginenhloso ezinjengokuthi into yokuqala mangiyibonga lapha izibongo zami leziya ezizohamba ezifike zizohlala online uhlala kwaphakade esizukulwaneni sami. I think kube seke labantu laba sebeyifundele esebebafishane kulezi zinto lezo othola ukuthi abakwazi okunye mabe ngene engomeni yami kodwa bazofike bethole izibongo zami, bathole izibongo kababa, bathole izibongo kamkhulu ngishaye kakhokho. Sebe nayo into nje lokho kuzokhanda inzuzo ethi iqembu linjani liyaqala manje liyazalwa kabusha liyakhula futhi. Ngicela nje lokho kakhulu engicela ukugcizelela futhi bekukhona kufanele kusho nikwazi ukuthi umsebenzi wethu sizoqala ngawo akuze kuba i-full album. Umsebenzi sizoqala ngawo akuze kuba i-full album. Bekuyisifiso sami ukuthi kube i-full album. Izathu ke ezokuthi mawusazoqala phansi kuningi ofuneka ukulungisa. Kuningi nje kade ngibhizi ngakho ngikulungisa kuhlanganisa ukuthi izinto zami mase kuphuma umsebenzi zibe straight.
kungabikho okuyizihibana nje ukuthi akwenzeki kahle, kwenzeka lokho kunyakwenzeki. Ngihlekela nje izinto zami kahle ukuze mase ngiqala ngithi mangithi phambi kusasa kube phambi kusasa, kube phambi kusasa ngempela. Ngicela lapho ukuthi ngicacisele ukuthi umsebenzi wethu awuzukuba i-full album. Ngizophinde futhi ngibe no live month end. Makuphela nyanga ngizophinde ngibe no live. Ngizonipa futhi amanye ama-update ukuthi ke kusuka month end sibheka phi ke ukuya phambili ngomsebenzi. Ngicela ukwenza lokho kube nini, kube month end. La ngizobuya khona live uzothi ke kusuka month end ke siyaphi. Ngizanje kube icala